Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayede. Indlodlo nophapha ekhanda kamezi naba kawuthule ulalo umuntu omemezayo omemeza ngathi uyakhala uthi igulaja machithekile lichithwe ngphele endala ngeke kithiwa malandela unosibindi uButhelezi ngokhuthaza umntakandaba bemthiwa bemcokofula bethuzwe lethini hakubusa bemchoma futhi empela ngeke kithiwa malandela unesibindi uButhelezi ngokhuthaza umntakandaba ukuthwaza umntakandaba bemthiwa bemcokofula bethuzwe lethini hakubusa usodidasi inkwana encane kandaba edidima ibala umphikeli lwensizwa osephela amadoda kwaZulu esephelwe ngamandla umaphokophela obengayi insizwa oyisinikanikana ongabende bezingwe yebo nesingonyama ogijima ngandlelande yebo ngaluvivi ekadoda mlonhlahla nani mandebele niyoguga ndelile ngokuba nisibonele izalo sika sondaba ohlambe ezandla phezu kwamakhanda amadoda wathwana kumhlabanela kwaye kwagcwala ifunda zemfula esinye ngisomkhuze osinye ngisothukela bayede. Oh wena wendlovu, wena wendlovu, bayede. Ngiyathokoza, ngingahlala phansi. Mphathi wohlelo Mntungwa, ngiphakamise idlukulu engihamba nayo, idlukulu engobaba bami nomkhulu bami, idlukulu engo-anti bami, idlukulu engabafowethu nodadewethu nabo abangiphelezele, idlukulu engabaza bami, idlukulu egane abatwana. Ngiyathokoza nina besilo ukuthi nibe kanye nami kulolu suku lwanamhlanje. Ngiphakamise okukhulu ukubonga emakhosini akhona, amakhosi angamele indawo yaseKurhuleni yonke nezindlovukazi ezikhona nabatwana abakhona kwezinye izizwe. Nani makhosi ngokubambisana ngiyathokoza ukuthi namhlanje sizobungaza ndawonye. Ngiphakamise khona lapho umkami Dlukulu kaMayisela, khona lapho ngiphakamise okukhulu ukubonga futhi inkosini uShinga nenkosi uSithole ngokubambisana kwethu emaduze eduze nami esifundeni saKwaZulu Natal. Nina besilo ngiphakamise okukhulu ukubonga nokuthokoza ukufudumala engithe mangikuthola mangifika lapha eKurhuleni. Ngiphakamisa okukhulu ukubonga noma engekho, kodwa ngiyazi ukuthi ubusisile nanokugcina usiko impilo lwethu thina ama-Afrika, ukuthi ngoba kade hambele imindeni ebishonelwe, usiko alivumi kuba sibonane naye. Ngiyakuthokoza lokho, kodwa ubusisile, ngiyabonga kakhulu. Seniyongibongela futhi nakuyena. Ngiphakamise umnyango omele iPremier uNdunankulu waKwaZulu Natal ngaphansi kohlelo lwamasiko namaciko nemidlalo kanjalo, arts and culture. Ngibuye futhi ngiphakamise okukhulu ukubonga kuwo wonke umnyango wakwaCogta ngokubambisana noMzi Khumalo obesilokhu siwubambela umsebenzi, singazi ukuthi uhlelo luyohamba ligcine lunjani, kodwa namhlanje nakho sihlangene sisonke lube impumelelo. Ngiyathokoza kakhulu Mntungwa, ngithokoza kakhulu kumnyango kumama umhlonishwa MSC uKhondlo Mazibuko ngokubambisana ngokwezokuphepha ku community safety, ukuthi umthetho siyawugcina, yonke into esihlangene ngayo ihambe kahle. Ngiyabonga kakhulu umeya wami umama uSizakele, ngiyabonga kakhulu Nhlane Masuku Ukuthi nawe ubone kubalekile ngoba ngiyazi ukuthi miningi imikhuhlane ebihlasele emakhaya kulezi insuku, kwadinga ukuthi nihambele lemingcwabo nalemindeni ukukhalisana kanye nayo, kodwa nikwazile ukuthi nihleplane phakathi kanye naye kanye naye ubaba umhlonishwa uLusufu ukuthi wena ube khona. Ngiyabonga Nhlane. Ngiqhubeke nina besilo, ngibonge kakhulu kuyithimba ethimbeni elisuka eGhana. Bakwethu, siyi-Afrika, singama-Afrika, isifiso sethu kuwukuthi sibambisane ngendlela yokwethembana nanokuzwana kanjalo. Ngiqhubeke ngibonge kakhulu ebuthweni elikhona namhlanje. Ibutho ke libaluleke kakhulu uZulu omnyama ngoba lingamavikela sihlalo, lingamavikela nkosi, bavikela nezwe nesizwe kanjalo. Ngiyathokoza mabutho kaNdaba ukuthi nibe khona. Ngibonge kakhulu ebuthweni leyintombi elikhona. Ngiyazi ukuthi ngesikhathi sisenyukeni sathola ukuphazamiseka okukhulu, umhlanga awangahamba ngalendlela esijwayele ngawo, ngoba sasesihlele nanokuthi no premier walapha ekuruleni ekutheni umhlanga waseGoli nawo uyadingakala, kodwa ngezimo esithe sabhekana nazo kulonyaka akubange kusenzeka lokho. Ngibonge kakhulu ebuthweni lo mama isivivane ukuba khona kwenu njalo, nihlezi nikhona ukubheka ukuthi konke kuhamba kahle ngasohlangothini lo mama kanjalo nabesilo. Ngiqhubeka nje ngisekhona lapho, ngicela ukuba sikhumbuzane kwesihlangene ngakho namhlanje, okuwumkhosi weLembe, okuwumkhosi wokubungaza amasiko ngokuhlukana kwethu ngezifundazwe nangezigodi ngokunjalo. Ngiyazi ukuthi indawo noma indawo yaseGauteng indawo yomnotho, la sonke singama South Africa, ithemba lethu likhona khona, yingakho isizwe sikaZulu singaka, ngingasasho sona sisodwa, nezinye izizwe kanjalo ngokunjalo sihlanganyela umnotho, impilo engcono ukuze abantu bakithi bephile. Ngiyajabula ke namhlanje ukuthi usuku lwanamhlanje ngoNkulunkulu nangedlozi uNkulunkulu emuhle kulugcine lwenzekile. Angeke ngithini, benginalo uvalo, kodwa mangibona sihlangene kanje kukuhle kanje kunginikeza ithemba elihle esikhathini esizayo. Nina besilo, indawo yaseGauteng indawo esenhlizweni yami kakhulu ngohlelo lesizwe sikaMageba esisuke sizinze khona lapha eGoli. Izinduna, amakhansela ngokubambisana kanjalo, yinina esisobambisana nani ekutheni lesi sifunda siyaphila nosikompilo, abantu inhlalakahle yabo iba ngeqinisekisileyo phakathi kwethu. Ngibonge futhi ey'nduneni zamabutho ngoba sihlukene ngokuhlala, asisho ukuthi imisebenzi KwaZulu Natal kayikho, kodwa uNkulunkulu ukwazisile ukuthi okhokho bethu nomkhulu bethu bekwazi ukuthi iGoli lakhiwe njengoba libumengemenge obuhle kanjena namhlanje. Igazi lomkhulu benu Laba namhlanje okumele ukuthi sihambe enyathelweni zabo namhlanje, ukuthi noma sebephila ngokamoya, ukuthi laba behamba khona la kade behamba khona izolo, nathi sihambe khona, isizwe siyobusiseka. Nina bendlovu, ngibonga kakhulu kumfundisi obelapha namhlanje, osebenza kakhulu nomntwana oyinduna yamabutho. Ngibonge kakhulu esifundeni kusuka kundunankulu osanda kusuka esikhundleni kuze kufike kulona okhona, ukuthi ingathi ukubambisana kwethu abantu nenhlalakahle esiyifisayo ingathi kuhamba ngokuqonda, ngoba siyazi ukuthi isikhathi esiningi isifunda saKwaZulu Natal sinomthelela omkhulu esifundazweni saseGauteng kukho konke esikwenzayo. Ngakho sikubone kubaluleke kakhulu ukubambisana nesifunda saKwaZulu Natal neGauteng, ngoba simunye. Nina besilo, mphathi wohlelo, ngiqhubeka ngenkulumo yami. Ngicela ukuba ngibonge kakhulu. Inzima iminyaka emibili esisuka kuyo, la sabona khona ukukhothama kwengwenyama kanye nendlovukazi zakwaZulu, kwaba yisona isifunda saseGauteng esabambisana naso kwaze kwaba sekugcineni. Kwaba into enkulu, ngoba ngiyazi ukuthi iningi lenu nanikhona. Kwathi uma kuqhubeka lowo msebenzi, indlovukazi nahamba naze nayibeka ekhaya, waphela umsebenzi. Kwajabulisa ukuthi nesifunda saseGauteng siyazwelana nathi, simunye. Ngiyathokoza kakhulu lokhu ukugcizelela khona lokho, nanokuhamba kwengonyama okwakuyinto nayo eyaba isilonda esikhulu esizweni, kodwa nakwazi ukuthi nalapho nibe khona, nibe khona nigibele amabhasi kuye kwaNongoma ukuyofihla ongangezwe lakhe. Nalokho isifunda ngiyasibonga kakhulu, ngoba nasifaka isandla. Ngiphinde ngigcizelele ukubonga okukhulu ukuthi inhlelo ezikhona nezifiso ebesifisa ukuthi zibe khona zimi ngomumo njengamanje nje ngokubambisana. Ngiyazi ukuthi isizwe sikaMageba sigcwele emahostela, saphinde futhi sagcwala nasemalokishini. Lokho kwaba impoqo ekumele ukuthi yenzeke ukuze abantu bakithi bebe seduze nemisebenzi abasebenza kuyo. Ngalokhu kumele ukuthi sihambelane, sibambisane indlela eyaphambili, ngoba ngiyazi ukuthi imicimbi eminingi iyakibe ngezikhathi zeimpelasonto. Abanye uthola ukuthi ngazi impelasonto lezo bayasebenza, abasaphumeleli ukuhamba lemicimbi. Kodwa futhi sengiqhubeka khona lapho, sengigcizelela kuyo leminyaka kuze kufike kuleli viki eliphelile. Kube buhlungu nakhona sihanjelwa undunankulu kaZulu ebe naye sineyinhlelo ukubambisana okuhle zesizwe, ukuthi sisiza kanjani isizwe kulesi sikhathi ukuya phambili ngokubonisana. Nalapho sizwe sikaZulu, ngiyabonga ukuthi nifike ngobuningi benu, amabutho ezintombi, omama, izinsizwa, ukuyofihla undunankulu kaZulu. Kwangithokozisa lokho, ngoba usiko mina lwalungangivumeli ukuthi ngibe khona, kodwa ubuningi benu Ngavele ngasho ngathi umoya wami ukhona. Nina beNdlovu, lokhu ukuhlangana kwethu namhlanje kuyisiqinisekiso sokuthi isizwe esiseGoli asilahliwe ngokubambisana namakhosi akulesi sifundazwe ekutheni abantu bethu bayaphila. Ngiyazi ukuthi izinkinga iningi enibhekene nazo ngokuhlala phansi nemikhandlu ayo nondunankulu walapha esifundeni. Sineyinhlelo zenhlalakahle yenu, impilo engcono, ngoba sethembele kunina ekutheni nifukule lomnotho wase Gauteng, ngoba iSouth Africa yonke neAfrica yonke ibheke leli dolobha lase Gauteng ukuthi liphumelele ukuze nezindawo ndawo zabo abakuzo eAfrica zitheleleke ngendlela efanele. Ukuqhubeka nina besilo, sinenkinga endaweni yase Gauteng yobugebengu. Ubugebengu ukuthi buyihluphe lento yezigebengu, ngoba zimbalwa lezi zigebengu, sibaningi thina kunazo. Kodwa manje ngathi siyehluleka khona la, sehluleka khona, sibaningi kunazo. Nakho ke ngifisa ukuba ngudlulisele ikakhulukazi emabuthweni. Sisazohlala phansi nomkhandlu walapha eGauteng ukuthi sibambisana kanjani nawo singamaZulu, siyizizwe ukulwa nalesi sihlava. Amabutho ukwakhumbuza nokukhumbuza nje isizwe sonke sonkana ukuthi iNgonyama uShaka yashiya sihlangene lesi sizwe. Lokhu ukuhlukana okufuna ukwenzeka okudalwa yibo njalo ubugebengu kuzosaphi, ngoba sashiwa sihlangene amabutho kaNdaba. Yini pho lesihlukanisa namhlanje? Asibuyele sibe yilokhu iNgonyama namakhosi amadala engihlezi esihlwaleni sawo, njengalilembe elasebenza kangaka lisebenzela lesi sizwe ukuba sihlangane sibe munye ukuze sibe yingane yomuntu oyedwa. Emabuthweni ngiyathumela nina besilo, ngoba omunye uyake kubona ubugebengu benzeka phambi kwakhe esuke ebaleka. Hawu, ubaleka kanjani ubona umonakalo wenzeka phambi kwakho? Kusho ukuthi nawe ufana naso lesi sigebengu esidlwengula lengane noma esibamba lengane inkunzi. Kumele singenelele bakwethu, ngoba siyaziwa ukuthi sikhona. Akungabi sengathi asikho. Nina beNdlovu, ukuqhubeka khona lapho ukuhlukumezeka kwabantu besifazane nezingane, nalapho ukubambisana namakhosi angunge lesi sifunda. Ngiyacela nawo amakhosi ngokubambisana naseyinhlanganweni zethu zakwaCogta sikuphakamise lokhu ukuthi izwe liyalimala uma liqhubeka kanje, ukuthi sizongena kanjani ezinhlelweni la khona sithola amabutho ethu eyingxenye yokubambisana nabomthetho, amaphoyisa kanjalo namasosha ekutheni lesi sifunda siqonde. Ngingasasho nje Gauteng, nikhululeke naKwaZulu Natal sineyinkinga ezinkulu nakhona okumele ukuthi siyilungise. Kodwa ngoba ngilapha eGoli, mina ukuba khona kwami la okungapheki kwakho konke bekuzobingelela kakhulu isizwe sami kade ngifisa ukuba ngizosibingelela. Lokhu ngangena esikhundleni bengingakaze ngilithole kahle ithuba lokuthi ngizobingelela isizwe sikaMageba esengisiphethe njengamanje, okumele ukuthi naso ngoba ngithembele kuso naso sethembele kimi. Sengiphothula nina besilo, ngithokoza kakhulu. Sizoniphathela izilokotho ezinhle ngoba sihlezi emaGoli nje, sonke siyogcinela emakhaya. Khona lokho kusemakhaya ekugcineni ngosuku sonke. Nobhunguka ngenye yey'nkinga esibhekene nazo. Kuthiwa iGoli liyagwinyana. Siyadingakala bakwethu ukuthi siye emakhaya ngoba singamaZulu, singabangoni, siyakholelwa ukuthi idlozi noNkulunkulu kusemakhaya. Ngalokhu ngiyakugqugquzela kakhulu bakwethu ukuthi uma ungayanga ngoGudi hamba ngoDisemba, hayi ubusunyamalala nje. Nina bendlovu ngiyathokoza. Kuningi sisazokulungisa nemikhandlu yalapha eGoli, nokuthi singabezizwe nabezizwe sitomla kanjani emnothweni ukuze sibe ingxenye nathi yalomnotho omkhulu kangaka owakhiwa ngomkhulu bethu kusuka ezimayini kuye emafemini. Sizohlala sixoxisane sonke ngoba sibambisene indlela eyaphambili. Ngalamazwi ngithi ngithokoza kakhulu kini nonke ukungamukela kanye namakhosi kulesi sifundazwe esihle kangaka. Lo msebenzi esihlangene ngawo namhlanje waqalwa isilo esidala, isilo esingizalayo, umsebenzi ashiye ukuthi siqhubeke nawo. Uma kukuhle kanje kuyakhomba ukuthi lokhu okwakufiswe ingonyama kuyenzeka. Ngiyathokoza nina besilo, inkosi inibusise. Amen. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede wena zulela bala lapho wangekho mke owangekho mtholo uhlamva lo owabaswendulinde wawasomantshongo benonongalaza inzima lemnyama engabende besingwe babungabe ingonyama eyayibigutsho emseleni benonongalaza bethi fanele yawusika isihlangu emkholantaba bathekeni ubumnyama bayo yesabeka fanele ocela imvula kwakosenkulu unqabela abantu ukudonsa amanzi aphume embotsheni zomtshezi siguqe sifulelwa amahlamba seluda usuka phezu kothwela umsindo tilongwe ngowani wawutilongwe ngabasetongweni nabakhinya abaxozele indlondla otshani bathi indlondloni lena engaphila amaphiko zonke izindlondlo zayiphila amaphiko ohlasela izwe lasene wamozwa amavaka amavaka sengwakweni nawasendlondlweni hlango lwamakhosi. Khula mngunomnyama wena wendlovu, wena wendlovu, bayede hlango lwamakhosi.